kanti ezemidlalo engikuphathele zona kuleli hora zimi kanje. Isililo eMagesini nebula iMamelodi Sundowns ngamagoli 2-1 emdlalweni wamanqamu iBlack Label Knockout Finals obunamhlanje ngehora lesithupha ntambama esifundazweni saseFree State Stadium. Umbukelo esombeni sokuqala iMamelodi Sundowns iqale ngegiye eliphezulu ibelokhu ifike njalo emapaleni eMagesi. Kuthe ngomzuzu ka-36 uReynolds uthole ithuba elihle ngesikhathi ebhekene nonozinti weMagesi ubese walivalela enethini elihle igoli. Lokho qede isombo sokuqala iMamelodi Sundowns ihamba phambili ngegoli elilodwa eqandeni. Umbukelo kuthe esombeni sesibili iMagesi ibuye ngegiye eliphezulu. Kuthe kungakapheli ngisho nemizuzu engakanani isombo sesibili siqalile. Kuthe ngomzuzu ka-48 uKakora uvalele enethini igoli lokulinganisa elibuyisa ithemba kwiMagesi. Umbukelo kuthe sekusele imizuzu etheni ngaphambi kokuphela komdlalo iMagesi ithole i-free kick ngomzuzu ka-87 u-Abrahams wabese walivalela enethini elihle igoli lokunqoba. Sithi halala kwiMagesi, sithi halala. Mbukele bekuzona-ke lezi ebengikuphathele zona kuleli hora. Beka uvo lakho kwi-comment section ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo. Mina sengiphuma kanje, usale kahle.